Sanibonani ekuseni. Sanibonani bafowethu, sanibonani ekuseni. uNkulunkulu emuhle. Ngibikelele phezulu eGoli. Ngibingelele eThekwini, ngibingelele eKapa lodumo. Ngibingelele bafowethu ogogo nomama. Ngingena lana nje namhlanje ngiyahleka, you know, I'm just laughing. Kade ngagcina nokungena this thing, the Facebook page. It's been a while. Oqala ngicela ukudlulisa ukuthi namhlanje ntambama nginomthandazo ozobe ulaphana eGoli, number 20 Harrison, number 2 Harrison Drive. Ntambama uqala ngo5 uyogcina ngo6, 6:30. So kunalabantu engithi mangibatshela ukuthi ngizofika ngesikhathi esikanje up to isikhathi bayifikele ngesikhathi sabo, like ntambama, like on Sunday bathi befika abaningi ngase ngihambile. So namhlanje ngiyasho wonke umuntu mawufuna ukusizakala gcina isikhathi. I'm sorry about that. Right guys, ngibonile kuyakhulunywa. I heard even yesterday, last night on Ukhozi FM, people were talking all sorts of stories, talking about albinism. First of all, guys, you need to know one thing. Asiyeke nama personal issues. Let's leave the personal issues aside and face the fact and face the reality. Number 2, I am a parent. I do have umntwana onebala elimhlophe. So wena uma uzotubona itopic ikhuluma ngebala elimhlophe bese uthatha lento uyenza personal issue, ungakayi ukuyolalela ivideo kahle. Lalela ivideo kahle, masuyilalela ivideo kahle, la idinga ukunconywa khona uncome. Ungathathi ngoba uKhehlelezi kade vele samfuna ukuthi enze mistake ini. No. Namanje ngiyaphinda ngiyasho kule ya video there is no mistake. Akho mistake engiyenzile, akho kuthukana engikwenzile, akho kucwasa komuntu engimenzile. Wonke umuntu eSouth Africa une right yokuthi if ever you feel your rights has been violated, take actions, take legal actions. Then we'll argue that in court. There are so many channels la ku YouTube khuluma ngezinto uKhehlelezi ndlala nimkhuluma unje. Ngeke ngibone ngibanga umsindo or ngiphendula mina. No. And number 2, mina before ngikhipha itopic, before ngithatha icamera ngiyibeke phambi kwami, ngenza sure ukuthi omunye umuntu right. So ngizwile nje kuthiwa abantu bebala elimhlophe bathi kunje. No. Hambe ku channel lika Khehlelezi, Dr. Khehlelezi YouTube channel. Ivideo la uyilalele kaningi, uyilalele oqala uphinde uyilalele kwesibili. Uyeka ama personal issues. Please. Don't be used by my enemies. Don't be used by some of the people. Banisebenzisa ukuthi nilwe izimpi zabo. Bajike bethatha abantu abanebala elimhlophe bafuna ukuthi nina nilwe izimpi zabo, nilwisa uKhehlelezi. No. If you want to fight, I'm more than willing to challenge it in court. And don't expect uKhehlelezi ukuthi sorry. No. Ayikho into engizoyithi sorry lapha kule nto engifaka ku YouTube. Akekho umuntu okuthiwa ngikhulume kabi noma uthiwa ngitheni. No. Namanje ngiyaphinda ngiyasho, mina sithe sikhula sazi ukuthi abantu bebala elimhlophe bekuthiwa abashoni. Ake ngiphinde ngichaze futhi ukuthi bekuthiwa abashoni kanjani. Abantu bebala elimhlophe kudala, ogogo omkhulu sikhula, avoiding zonke lezi zinto kade zenzeka ukuganga, bebethi noma bedlule emhlabeni noma bembona usedlule emhlabeni bekuthathwa amakhehla amadala
lawa akwazi ukugcina imfihlo, not laba angakwazi ukugcina imfihlo manje. Amakhehla amadala. Bese kuthi ithuna labo belimbiwe ebusuku. Bese behambe bafike balimbe bese beyambeka kahle. Mabembeka ekseni ingane beyitshela into eyodwa ukuthi hayibo uzibani asimbonanga unyamalalila ke kuphunywe kuyocingwa ezintabeni ukuthi uye ngakuphi. Bekungafune ukuthi kwazi ukuthi uncwatshele kuphi ngoba bebebalekela ukuthi maybe kungenzeka kube nokuganga abantu abazokwenza. So uma evidweni yami ngithi mina bebenyamalala, ngize ngiyachaza futhi evidweni ngithi hayi ukuthi banyamalala ukuthi kuyowenza umuthi. Ungabona inyanga esigodlweni sayo makuyoseshwa noma kuphi emithini yayo kutholakala ukuthi kunama body parts omuntu. Yeka umuntu webala elimhlophe noma kuthiwa umuphi umuntu, leyo nyanga ideserve ukuya jail iboshwe because into asuke yenza usuke ngapractice into right. So lapha yana nje abantu bangafuni ukuthi ngize ngingene deep down. No, mina nonakisisa bafowethu, unakisise kakhulu. Uma ngenza ivideo noma uma ngenza I make sure ukuthi I don't touch igama lomuntu noma ngithinta ukuthi umuntu kube nabantu abahethekayo. Lena nje it's a content emnandi kakhulu futhi etrendayo, bayitrendisa channel yami. Hawu ngiyabonga ukuthi niyayitrendisa, but leyo ukuthi ukhehlelezi izwile nje lokade ekhuluma izolo ekhosini asizoyenza show ukuthi simthathela izinyathelo yoboshwa. Angisatshiswa mina, angizona inkuni mina okuthiwa ngizoboshwa ngeinkuni. Angizona nje inkuni mina. Angangisabisi ngokuthi uyangibopha in kanti abameli abani. Why sinabameli? Because umeli ukuthi ayenkantolo la ukhuluma. And futhi as for abebala elimhlophe, nginomngani mina onebala elimhlophe obengeke ngidayise ngayo usigwili. Vele ngisuke ngidayise ngosigwili mina. Nginengane futhi ngiyaphinda ngiyaciza. I'm emphasizing that nginengane ebala elimhlophe. Engeke ngivume ingane yami kuthiwa inyama lelithathwe inyanga. And futhi ayikho inyanga enjalo. Abantu abanjalo baboshwa, siyabazi basejele. Ababenza zonke lokho kungcola konke lokho. And futhi namanje ngiyasho umuntu oyotholakala lenza leyo nto ethatha ama body parts omunye umuntu, because laba abantu uvideo manilalela kahle, I'm praising them, ngiyabapraise, I'm praising them. Ngibabaza amandla banawo, imangaliso othi ekhaya makunomuntu ebala elimhlophe ngendlela ekufanele nimtreat special ngayo. But I'm surprised ukuthi manje siyajika lento sekuthiwa hayi lona ucindezela amalungelo ani. Ukuphi la engiviolate yekoni right yomuntu noma ikuphi la okuthiwa sengikhulume kabi. Abantu abayeke ukufuna ukusetshenziswa. Ngikhuluma nabantu bebala elimhlophe manje. If umuntu ebala elimhlophe avoid abantu bafuna ukuzokusebenzisa, belwa izimpi zabo besaba bona ukuphumela obala ukuthi asilweni noKhehlelezi bese befuna ukusebenza nina. Never. I spoke to one ubaba omunye ukuthi sebebaningi intatheli izifonile eziningi nomwanye futhi nabo basha amagama amakhulu esilungu siphethe kuyi what department phatha la uphatha khona la kima uphathi la efonini yami fona nje uthi ubaba uzibani, ungangitshela ukuthi uphethe kuphi hayi ngihlangana naloko nami mangakutshela ukuthi ngiphethe ini ungathuka. So nje asiyekeni lokho ukuthi uphethe ini, baningi abangifonelayo. So manje ukuthi ke mawungifonela ngiyahlonipha, oqala umbuzo engibuza wona ngithi mina inamba yami personal number uyithathe. Failing to answer that question angeke ngikulalele. Ngisho kuthiwa uyiminister yakuphi angeke ngikulalele, ngoba kufanele uqala ungitshele kuqala ukuthi my personal number uyithathe. So ke bafonile baningi basho abogcina ngibathandile bathi sizokufundisa ngealbinism because we can see ukuthi uyafuna ukwazi. Nizongifundisa but I think ulwazi ngijulile nginalo ngalo luningi kakhulu. It's more than enough, but I will give you an opportunity to listen to me, to listen to you. But engafuni ukuthi ningisabise ngakho yilokuthi uKhehlelezi sicabanga ukuthi siyomthathela izinyathelo siyombopha. Ningafuni ukunyusa amagameni ngegama lami. Bo senahlula yibo bonke labahamba bethatha amafoni bawabeka la ko Facebook bekhuluma izinto enizibona ukuthi leza zikho right. Nibona ngathi uKhehlelezi lokuzana angizona isigubhu sasezayoni ngihamba ngishaywa nje mina. Angizona nje isigubhu sasezayoni. Nayo le ngiyiphendula ngoba ngiphendula lokho zinofika wakhuluma lokho akukhulumile.
and futhi ngizobaphendula futhi nabebala elimhlophe ukuthi ngibakhonzile, ngiyabathanda, and mabelalela ivideo laphana I'm protecting them, and I've been always doing that on my interviews. Mabe ngibuza ukuthi nawo abantu bebala elimhlophe kuthiwa bawumuthi benza umuthi omuhle kabi. Ngithi hey, there is no such thing. There is no such thing. Leyo nyanga isuke ibhorekile, kusuke ngafanele nokuthi ibizwe ngenyanga. Lowo muntu umthakathi ufe kwazi ukuthatha ama body parts omuntu enze ngawo umuthi. Umthakathi is a witchcraft. So lokho abantu kufanele bakwazi. So nje as I'm standing here today, ngizosho nje ngizoqondisa inkulumo yami kulo izolade so coordinate uKhehlelezi organization. Siyo plan yomvulela icala. Hambani olivula icala. Hambani ovula icala ecourt. Vele umsebenzi wabo ukuthi is for them to listen both sides of the story. Balalele kahle bezwe ukuthi uKhehlelezi uthuke ukuphi umuntu. Angithukanga umuntu mina. One, mangikhuluma ngokuthi banyamalala vele sikhule ukuthi bekuhlonishwa umncwabo womuntu webala elimhlophe bekungafanele ukuthi wazi yona noma ubani baze bagange kakhulu ethuneni lakhe. So nje belifihla ithuni lakhe libe lapha ensimini libe kahle futhi flat bangalibona abantu, avoiding ukuganga okuningi kubantu. Number 2, bese kwase kuthiwa Khehlelezi why uthi wena umuntu mayelale nomuntu webala elimhlophe uthatha inhlanhla, because kune story esishiwoyo. Istory ke kwaduma istory sithi abantu bethi bona umuntu one HIV and AIDS, umuntu onesifuba noma kuthiwa unasiphi isifo mawuke walala nomuntu webala elimhlophe lesi sifo siyaphela. Hey, there's no such thing. These people are normal human beings nabo. So uma wazi ukuthi uyagula uhambe uyolala naye bese expect ukuthi kwenze njani, umsulele ngesifo sakho. So there are so many ways of killing a cat. That was the other way of me avoiding ukuthi musani ukuthatha izinkinga zenu niyoyinika abantu bebala elimhlophe. Why kufanele nenze kanjalo? Ayikho into enjalo. Labantu bayaphila, bayabantu nje abanormal. We do have friends. Mina nje nangu umngane wami uSigwili. Makuthiwa unenhlanhla zabo bonke labantu. Nangu umakoti wakhe nje uyayihlanganisela, uyayiphushela amathenda, uyenze in uyayiphilela kahle. So ziphi inhlanhla ke okuthiwa uyithathile. So guys, before you even comment, nabo laba kade bengayazi leyo ndaba, go to my YouTube channel. Mawufika ku YouTube channel yami ungene laphana under uDr Khehlelezi, ubheke itopic ekhuluma ngealbinism. Listen to it properly. Uzozwa ngendlela engibalabela ngayo, ngendlela engibapromote ngayo. But ke I'm surprised manje bangumsindi South Africa yonke just because uKhehlelezi okhulumile. But wow guys, ningenza ngibone ukuthi hayi ngikhuluma kwenzeke kunyakaza South Africa yonke, ngikhuluma nje into eyodwa nje kunyakaza South Africa yonke. So ngiyabonga kakhulu bafowethu, ngiyabona omunye uthi ucela ukuxhumana nami, ukubonana nami. I think naye webala elimhlophe, right? Mawufuna ukuxhumana nami baba, I can say ngiyabonga ukuthi awungenanga udelela futhi naku phakamisene izandla ukhombisa inhlonipho. I give respect to such people and I give them an opportunity to listen to them. Ngiyabonga kakhulu bhuti wami. Manje uwebala elimhlophe mfowethu ngiyakuhlonipha kakhulu, njengoba ngisho ngithi nginomntwana. Uma emzini wakini kube naleyo nhlanhla kwatholakala umuntu onebala elimhlophe, loyo muzi consider as if abantu abadala lowo muzi bawubhekile, kunento abasuke beyicommunicate. So ubhuti lapha uthi mina bengicela ukubonana nawe mhlonishwa, please ngicela ungicela ningisa ngixhumane naye. Right, what you'll have to do is you'll have to take my WhatsApp number, which is 071 130 7808 071 130 7808. And kulezi inyanga kade seyiqala manje, ezinye inyanga zizwane seyiqala iphuza amatiye ngegama lami, ziqala manje ifonelana ngegama lami ade bengasakhulumisana ngoba phela inyanga
ningayibona nje zixabene kuxabene ubende la enyangeni ubona nje benganayo isithi lephezulu eParliament indaba yabo inganakwa kakhulu ngoba babambene bona kuqala inyanga kwasinsikhathi ungazama ukuyidabukela uthi uyidabukela uthi why bona bengaba consider umsebenzi wenziwa zinyanga uyancomeka muhle kakhulu but they are not being considered because abekho united nomunye mayifuna ugayika umunye umuthi efuna ukukhuluma umunye yakhuluma inyanga uzubona ukuthi sometimes I thinking capacity yabi njani ukuthi kufika iclient lizolashwa kunokuthi alapha iclient ukhuluma kabi ngenye inyanga for example nje mina ngiyukhehlelezi mina you cannot talk bad about enye inyanga no matter leyo nyanga iyangithanda no matter ayingithandi angikuvumeli nje ukuthi ukhulume kambi ngenye inyanga usuke nje uyile nyanga eziphukupuku I'm sorry to use the word but isizulu lesi siphukupuku uyisiphukupuku one mawukhuluma kabi ngenye inyanga esigodlweni sakho futhi ngoba ungakhuluma kabi ngami abantu banengqondo bayabona ekugcineni bayabona oh hayi naye ukuthi inkosi yami naye khona la kushotha khona ngoba inyanga must protect another nyanga because nizalwa into eyodwa nenza into eyodwa so nje ukuze umsebenzi wethu obunyanga uhlonipheke futhi uye phambili kufanele siqale thina sisodwa sihloniphane and then sesekane ayikho nje inyanga esikuyafona la kimi emkhulu naku kuthiwa ngicela ungene lapha ulungisa ukuthi nokuthi no kunalokho bafonelana emaceleni ke uzoboshwa what is the charge angiguli mina ichannel yami noyibuka Dr. Khehlelezi channel noyibuka kahle it's an educational channel I teach people I don't influence bad things noma angipromote izinto ezimbi I teach people I bring the proper content ukuthi mawubuka ichannel yami uphuma usufunde something new I don't attack people I teach people nanokuthi futhi noma ngena ku Facebook I don't attack anyone mina ngine style sami ngedwa phela remember guys lento ka social media ebunyangeni ifike noKhehlelezi lokho futhi ungeke ukubalekele ifike noKhehlelezi and to be honest with you this is marketing for us as traditional because we don't have other platforms emaradweni bayasinikisela basifuni basinika 5 minutes then I decided to come up with our own channel oku YouTube ukuthi let's push our things go YouTube and Facebook and other traditional they are misusing it now they're not using it as a platform of marketing they are misusing it because if you are doing marketing you don't have to attack other people. Don't attack other people because uzoba isitina kubantu uzoba isicefe. If you are doing marketing you need to be strategic. Always come up with strategies. What strategy can you ubambilo attention to other people? So nayo lena mina mabeqala bekhuluma kanje all over usethe mina I'm happy because my content is for it to trend. So to me it's a trend. To me there is nothing called a bad publicity. It's a trend of which it's a good thing to me. Phela nje laba bebalela elimhlophe ngicela bangabaleki bangaphuma endleleni. Ngiyanthanda bafowethu, ngiyanthanda bosisi wami, ngiyanthanda bomama bami, ngiyanthanda bobaba bami. Neze ningaphuma endleleni ningizonde. I know I do have fans, followers who are in albinism. So I'm not that stupid ukuthi ngasuka lapho ngibe nginama fans albinism bese ngisuka lapho futhi ngwa attack. I cannot do that. The first thing that I do, I love my followers. I love them with all my heart and I respect them. That is why whenever I'm talking I make sure ukuthi I'm on the right track because I do have followers who believe in me, who follow me. I'm a role model for other people. So I always make sure ukuthi angisuke lapho ngiyogxeka omunye umuntu ngoba ngizothi ngixeka lo muntu kanti some of my followers they love that person. So I come this morning here kule platform ngizoqondisa inkulumo yokuthi don't get me wrong. Don't get me wrong because everyone now is making noise. It's because my enemies are using the platform. Bathole an opportunity
yokungena manje. So manje they are being influenced. Naba bebalela elimhlophe, they are being influenced. So guys, mina ngiyanthanda, but you have all the right to take the matter up. That's fine. You have all the right to do that. But if you listen to the video properly, uyilalelisise kahle, uzoyizwa. Angilwi nani at all. At all. But I'm trying by all means to protect you whenever you go. It's not my first time talking about albinism. It's not my first time. And wherever I'm talking, I make sure ukuthi ngendlela engibeka ngayo. And futhi nabo abantu be-albinism abayeke lento yokuba nenhliziyo encane. Kancane wobabona ngisho udlala nabo. Nasesikoleni besithi masidlala nabo noma banenhliziyo encane kancane mawuke wamthinta nje useyakhala. Hey. Let's not be like that. Guys, kusemhlabeni la. Ziyakhala la. Washo ngizwa athi ziyakhala la. Zikhala impela ke manje. But ke hayi ukuthi zikhala ngendlela ukuthi no. Bafowethu siyanthanda. Uthi ubhekani kwaza wavelela ndoda osiduma ngabanye bayacika kakhulu. Yes, ungcono ngoba seniyabazi osiduma ngabanye. Hey, ngoba ngiye ngimangazwe abantu abalandela umuntu ebembona ukuthi lo muntu akana content, the only content yakhe ukhuluma ngomuntu oyedwa, baqede futhi bamlandele futhi baye kuyena bathi bawufuna izinto. Jesu, but ke asikho lapho. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu anibusisa bafowethu. Bengizophendula. I think this is the first and the last thing that I'm responding to. Most of the things noma bangathini bathini bekhuluma ngokhehlelezi, angirespondi nje into engiyibona ukuthi le ukhona umuntu ofuna ifame ngokhehlelezi. Angirespondi. Real TV1 wena ongifaka enkingeni. I-content yethu ndoda le. I-content yethu le kade sigadla kanje. Futhi nakho futhi singasho nokuthi siyagadla, sifuna nje nathi ukuthi our channel ihlali ihamba phambili. Real TV1, Black Life TV, Dr. Khehlelezi, those channels bahlonipheni kakhulu, sihlonipheni. We do have a proper content. Proper. Siyanyakazisa umhlaba wonke. Sishaya into manje kunyakaza umhlaba wonke. Ucabanga masinyakazisa, asikhulumi ngomuntu, asikhulumi ngagama lomuntu, but kunyakaza umhlaba wonke. Yabo, kunyakaza umhlaba wonke. So ke mfowethu, hayi bayoze bavume. I-content siyiphethe. Ngikhumbula bafowethu sisuka kude. Real TV1. Masiqala indaba ka YouTube, sayiqala nayo unelo ku Real TV1 sishaya iDr Khehlelezi. Sisasebenza nenye indoda lapha naye ebala elimhlophe. Sasiyiteam eyodwa nje. Sibhubhisa siyiteam eyodwa. Zafika ke izimo emhlabeni, zafika lithi iBhayibheli ngikhulisile kodwa abantwana abambangijikele. Yajike yodwa indlela, indoda endleleni yajika endleleni yathi hayi mina ngiyajika. Sasethi hayi jika ndoda, thina siyibambile siyaqhubeka nje futhi njengoba nisibona futhi sayibambile no Real TV1 no Black Life TV. Sisayibambile sisaya phambili bafowethu. Siyohlangana ntambama lapha Harrison Drive. Number 2 Harrison Drive, Johannesburg, emthandazweni ngi-MMI. Wonke umuntu akaphumelele. Ngiyanthanda bafowethu. Noma usozwa kukhulunywa ngalento ebala elimhlophe, hamba nje ku YouTube Khehlelezi ufike uyibuke. The video is about 12 minutes. Ngeke idle isikhathi sakho. Uyibuke nje mawuqeda lapha usubscribe. Ntambama ngoba ngikhona lapha ku TikTok bafowethu, zikhala kakhulu ebusuku siyahlola ku TikTok. Usilandele www.drk.co.za. Ngiyanthanda bafowethu, ngicela ukuthi ke le video ni-share all over, especially ebantwini enibaziyo banebala elimhlophe. Angiguli mina, angiguli ukuthi ngashaya abalandeli bami ngoba phela uma ngilwa nabantu mina, most of the people they follow me. Angeke ngize ngiyolwa nabalandeli bami mina, angiguli la. Okugcina nikade abantu bebala elimhlophe, ningasetshenziswa ezimpini eningangeni kuzona. Uma nine complaint ngishila inamba yami 071 130 7808. Uma kunento engiyikhulumile enizwa ukuthi ayikho right, ungayi kwimedia, ungayi ema-radio ngoba mawuya kwimedia kahle mina usukhuluma nemedia. Ufana nomfazi uthi mawulwa naye athi ngizoya kwimedia. Shoot awusali nami usulwa nemedia. Hamba ke imedia yokusiza ke. Mina mawukunento engiyikhulumile kuwe engekho right, come to me. Then I will see how I will put it nekuthi ngicorrecta kanjani. But the moment you start going to the media,
nama ngeke ngisakhuluma nawe ngizokhuluma nemedia. So ke ngiyabonga kakhulu bafowethu. Asishare le video ngiyacela le shade all over. Danke.